Hayibo, inani kanti le remote Nkosi yami yazi ngifuna ukubuka iy'ndaba kanti kwenzekani? Hayibo niyenzeni i-remote? Inani manje i-remote? Hayibo, i-remote manje ayisebenzi. Angizwanga, ayisebenzi. Hayi ungazodlala wena. I-remote ayisebenzi, igiza ayisebenzi. Shuthi mina yonke into yala ekhaya ngifuna ifuze nini ingasebenzi. Yonke into ke manje ayisebenzi njengani. Shuthi kuyanichaza lento yeni yokungasebenzi. Akwazi kwawumthwalo ukuba i-breadwinner, kwazi kwanzima. Kwazi kwanzima ukuba i-breadwinner yala ekhaya. Beku-right kuyinini eningasebenzi. Manje nibona ukuthi yonke into ke efanele ingasebenzi. Bhala ilisti-ke yini enye engasebenzi? Yini enye efana nani engasebenzi? Uwena usebenzi, umalume akasebenzi, ubhuti akasebenzi, i-remote ayisebenzi, igiza ayisebenzi, uthosta awusebenzi, i-microwave ayisebenzi. Bhala okunye. Shuthi nami fanele ngimane ngingasebenzi. Ngoba kushuthi ziyanichaza into ey'ngasebenzi la ekhaya. Kuyanichaza. Senibulala i-remote-ke. Shuthi nami fanele ngiyiyekele ngingasebenzi ningaze ningibulale. Kwazi kwanzima